Madunyiswe uJesu Kristu. Mabili nje amaphuzu nami ngodepentulana nezinye ingane ngiyazana. Ngithanda ukuba sibuke isifundo sesibili. Umpostoli uPauli uma ngabe ebhalela ibandla laseKorinte. Umpostoli Pauli ngabe ngiyazikhukhumeza ngezambulo engizitholile, kepha nganikezwa iva enyameni. Isahluko seshumi nambili lapho sithe kwacaphuna khona isifundo sanamhlanje. Umpostoli uPauli ulandisa ngezambulo athe waba kanye nazo, aze athi wambulelwa izulu lesithathu. Ngibona uPauli athi wambulelwa izulu lesithathu, wabona izambulo ezingakaze zambulelwe muntu emhlabeni. Uye lo mpostoli Pauli othi ngelinye ilanga wahlangana noKristu ebheke eDamascus ubuso nobuso, izambulo ezingakaze zibonakale kwabanye abantu. So namhlanje esifundweni okanye mhlawumbe evesini elandulela isifundo sanamhlanje, ivesi lika-6, athi umpostoli Pauli ngiyafisa engabe ngiyazikhukhumeza. Abese kuthi esifundweni sanamhlanje ngabe ngizikhukhumeza ngale zambulo engambulela zo, kepha nganikezwa ive enyameni ukuba ngithobise. Ngiyafisa engabe nonke niyabona umusa uNkulunkulu angenzele wona. Ngiyafisa nami ngabe ngiyazikhukhumeza ngezinto enginazo, kepha ngikwazi ukusikhukhumeza ngoba nginikezwe ive enyameni ukuba ngithobise. Apostoli Pauli isizathu sokuthi anikezwe iva usibeka ngembaba ukuze azothotshiswa, angasikhukhumezi. Naye kwavela uNkulunkulu umbusisile ngezambulo ezahlukahlukene. Lokho ngabuya sikhukhumeza ngaye. Athi mina nje ngibona ngibona u1 no2 no3 ezulwini. So ngiyafisa ngabe lokho kungenza ngibe ngcono kunami, kepha ngikwazi ngibe ngcono kunami. Angikwazi ngisikhukhumeze ngisiphakamise kunami ngoba kuneve nginikezwe nami. Mhlawumbe lokhu ukuthi kimina kwesinye isikhathi ukuthakathaka kubalulekile empilweni yomuntu, ukuze uzohlala hlale kumthobise. Ngoba ngabe ungesenabuthakathaka bakho bonke bayizolo ngaphandle kwakho. Kuthi uma ngabe ungasenayo into ezokuhlupha, simaphi isidingo sokuthi umkhonze uNkulunkulu. So ukuthi kumina lokhu okushiwo umpostoli Pauli, umuntu nomuntu kakade kufanele abe neva lakhe ezomkhumbuzisa igrasi likaNkulunkulu. Ngoba ngabe eqhubeka nesifundo sakhe okanye emabhala athi leli va linikeziwe enginikezwe lona, izizathu ukuthi amandla kaNkulunkulu igrasi likaNkulunkulu uzobonakala ekuthakathakeni bami. Mhlawumbe umzekeliso embalwa, kunabantu mhlawumbe abazofike babe nakho konke ne njengami. Abe nakho konke ne nemoto ezigrand njengazisazohamba nazo sisuka kufuze kwamlingo so bami ngalezi imoto lezi right lezi sohamba nazo baba sinobaba bami babe nemizi right ne le maduze nje ngizokwazi noma siyivula. But athi umuntu nginakho konke ngifisa kwasemhlabeni, awukodwa izingane zami. Athi akukho engingazenzeli kona, kepha izona eziphenduka zibe yive enyameni. Athi umuntu nginayo yonke ingcebo, kepha ngathi ngiyazala ngazala mhlawumbe kwesinye isikhathi umuntu ingane yakhe iphenduka ive enyameni. Athi Nkosi ungibusise ngakho konke, kepha ngumntanami. Athi Nkosi ungibusise
nemisebenzi emihle kepha nge-attitude yami. uNkulunkulu akupheka bemuhle berathi akathathwa ngani kade ivayile attitude esempilweni yakho. Ukuthi sonke umuntu nomuntu uneve enyameni. Mhlawumbe lelo liva ngiyaphinda libalulekile ukuze uzothobeka. Ngoba hlezi ubungenalo leli liva elizokukhumbuzisa ukuthi nawe uyisoni. Mhlawumbe likwethe mfana usabe bla bla bla. Give a right na mfana right. Awuzizokwaxoxa mina lapho mfana ngcono njengami. Bla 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 everything. Best thing that has ever happened empilweni. Bese kuba neve enyameni. Uthi yebo ngakwenza konke kube kuhle konke. Kepha kunobuthakathaka bami. Siyabazi ubuthakathaka bethu akithi. Intshelo bami. Ngisho uqalile ukuya ngathi lo ngiqeda ngifika yaphi? Ngiyadlala. But umpostoli Pawuli iphuza libekayo ukuthi uba nginaliva ngabe ngezabe ngcono kunalo. Okwesibili engibona kubalekile okushiwo umpostoli Pawuli uya acknowledge ukuthi unobuthakathaka bakhe. Ukutshontsha amazwi akho baba. Bayathi baba ngiyamsaba umuntu ongwana ukuthi nami ngosho baba bakithi ngiyamsaba umuntu ongavuka ubuthakathaka bakhe. Ngoba konke okwenzayo uhlezi ubheka abanye abantu ukhohlwe bakho ubuthakathaka. Wonke umuntu unobuthakathaka ngaphandle kwami. Inqobo nje uma ngabe unga-acknowledge ubuthakathaka bakho. Inqobo nje uma ngabe ingasekho lento ekukhalisayo ekwenza ungalala ebusuku ukuthi Nkosi yami ngiyafisa ukwenza kepha manje inkingi lelive lisenyameni. Nkosi ngilale ngithi ngizovuka nami ngesonto ngiyokudumisa. Awu kodwa ngomuka ngo5 ekseni ngoba ngineve enyameni. Athi omunye umuntu yebo ngihleli kahle emndenini wami, ngihleli kahle nonkosikazi wami okanye nomyeni wami kepha ngineva lenkanuko. Athi ngoba konke ungenzela konke ngiyafisa ngabe namhlanje wami uhamba kahle, ngiyafisa ngabe umndeni wami uhleli kahle. Inkingi le ivala zini empilweni yakho. So because wonke umuntu uneve enyameni. Athi umndeni wami ngabe nguphethe kahle, ngabe ngikwenzela konke, ngabe nginomsebenzi right, kepha nje ngineva lincane. Ngingathi ngawuthola nje umholo wami wonke. Ngoba sonke sinameve enyameni. Ivangeli lanamhlanje lika Markus uthi uMarkus uJesu wabe esesuka waya ezweni lakubo. Kulamaviki adlule besizwe uJesu ehamba eshumayela izindawo ngezindawo ephilisa abagulayo, evusisho abafile, ishosha yahamba babone vukuzini vukuvuka thulise ukabhizi last week. Kama sokadla ubebhizi ngibonile ngithi okay nimzwile. But namhlanje uthiwa evangelini wabe esesuka waya ezweni lakubo. Uthe angaqala nje enza lokho abekwenza kwezinye indawo. Ngoba siyayazi nje ingane nomchunu nje le. Ngoba siyabazi nje abafowabo kade sikhula nabo. Ngoba siyamazi nje lokhu ukuthi nokuthi. Isiphi isifundo mhlawumbe esisitholayo evangelini namhlanje? Kubhlungu ukuthi you give your best, ne? Ufake yonke effort kepha unga-appreciate. Uthi ngoba ngikwenza konke nje ekhaya pho why benga-appreciate? Hlezi kuswakala ke kubantu abasha ke ngikhulumela abantu abashana ngoba phela untanga yami. Thole ukuthi umuntu ingane imisa amaphupho ayo azame konke umuntu ukuthi ngenza ikhaya lami libe ngcono
So uthi umzali aka-appreciate lokubhodwa kwenzayo. Thola ukuthi lo mholo omncane lentohozo onalo uyazi ukuphila inyanga kumele ngenze u1 no2 no3 no4 empilweni, kepha umzali wakho aqale phansi afake lenye list ngoba aka-appreciate lento yenzayo. Uthi ngikwenza konke ekhaya, kepha uma uhlezi ngiphathele ngazamakhelwane, buye ngane masibanibani, kade ngikhiphile yami ukuthi buye ngane masibanibani imenzele into, but after everything I've done, ukuthi abanye abantu they have never appreciated labe khona. Ukuthi sengikwenze konke lithi into esiculayo ithole ngosihlanu ku Friday athi bantu bami ngenze ikuphi enginganenzela ngakona na. Athi omunye ikuphi enginganenzeli kona ekhaya. Nize ningibize ngalamagama engibiza ngawo ikuphi engingakwenzanga. Athi ngoba ngizamile nje ukuthi ngibe unkosikazi oright, pho umyeni wami ikuphi lokho engingakwenzanga kahle. Athi ngoba ngizamile ukuthi ngibe umyeni oright kuwena, pho unkosikazi wami ikuphi lokho engingakwenzanga kahle. Zithi ingane ngoba zizamile nje bazali ukuthi beyingane ezihamba ngomthetho wenu, pho ikuphi lokho esingakwenzanga kahle. Ngoba abantu they give their best but they have never appreciated. Ukuthi ngoba nasemsebenzini ngoba ngiyazimisela nje ukuthi ngarecord liqalo ngawo. Hawu. Bakhona lesibani abafika ephuzile, bafika late, abafake uniform, abakwenza ukuthi but you are never appreciated. Yayithiwe ngintshela ngezulu kwami ngiyazi ngesingisi. Yayithiwe kwesinye isikhathi ubuhle nevalue yento uyibona ngoba isiyakulahlekela. Mhlambe uma ngabe ubheke emumva uthi but lo muntu nganginakho konke engikudinga kumuntu, until akulahlekele, only then you start to appreciate. Yathi ubaba ufuze uma ngabe eshumayela athi umakhulu waseMontclair nikhumbula sekunjani? Yathi nikhumbula sekunjani? Kathi nikhumbula sengaha. Because kwesinye isikhathi we only appreciate sasinobaba laphayana. But esakhona, what did you do appreciate? Athi umuntu engangenomphathi leya nkampani, but what did you do to appreciate? Umuntu abone ngoba ingane yakhe siyashada siyahamba ukuthi engangizele laphayana, but what did you do to appreciate umuntu? Mhlawumbe sifunde sisithole evangelini namhlanje, ufunde uku-appreciate lokho nakho. Ufunde uku-appreciate lokho abantu abakwenzela kona. Kunabantu abanga-appreciate noma njani, noma ungazama kanjani, noma ungazinikela kanjani, ahlezi into enegative azoyisho. But ngokuqala nje mina ukufika emhlanganweni hlaze ngefaka uniform hlaze kazokuthi bakhona nje sibanibani akufika emhlanganweni, but you are never appreciated. Ngiyabumajina lo buhlungu kaJesu ebuthi evangelini ngasemaphethelweni kuthiwa wahamba waya kwezinye indawo, ayihlalele into ekadlala shothi ayihlalele into engekho. But naye wathi mesebuka vele labantu abakwamukela engikwenzayo angabe kuyophilisa abazokwamukela. Vele lolu uthando engimnikeza lona vele akali-appreciate. Mhlawumbe